Sanibonani bafethu, lona umphathi wenkinga zebanga ne-studio bafethu. Ngiyatholakala kwi-social media inkinga zebanga ne-studio, Facebook, TikTok, Twitter, Insta, YouTube inkinga zebanga ne-studio. Ni-subscribe, ni-like, ni-share, ni-comment. So namhlanje ngihamba namadoda awu-2 namhlanje bafethu. Ngicela amadoda nizisho ukuthi noba amagama, nihlalaphi, nina ngaki iminyaka, nenza nje like nje emphakathini. Mina igama lami ku-Innocent Isibongo waMpanza, ngineminyaka ewu-14. Engiyenza emphakathini ukuthi ngiya-actor, ngiyadansa phela nje. Okay, wena bhuti? Igama lami uCebo lakhe Isibongo kaMsuku. Into engiyenzayo nje emphakathini ngiya-actor, ngiyatholakala naku-TikTok, ngiyadansa. Okay, ngiyanizwa ukuthi uyadansa, nawe uyadansa, nawe uya-actor. Sizoqala ngokubuza nje Maino, sizoqala sibuze nje mfethu ukuthi ku-TikTok ubani? Ku-TikTok ngu-Combination 031 mase uthi username Maino the Dance. Okay, ngoba-ke okay angithi uya-actor uphinde udansa. So ngoba udansa angangixoxela nje, ungixoxele apha nje ngoba udansa nje mfethu. Yini nje into ese-experience about nge-dance yakho edansayo? Ukuthi yabo uma ngidansa fana nokuthi ngiyayivocavoca, ngichitha nesizungu yabo. Yeah. Wena bhuti-ke yini engathi nje uya-experience for i-dance yakho lo idansayo? Sizoqala nje nge-dance, sibuza ne-dance nje. Mina into engathi ngiya-experience nje kwi-dancing ukuthi yabo khona lo mjida lo bambiza ngoBheya. Okay. Uyena nje ongichazayo ukuthi sidansa. Okay, so manje i-acting niyabonakala futhi kuyinkinga zabanga ne-studio, niyabonakala kumanye ama-social media. Nishayenzani lapha? Kwi-acting. So as-actor sikhombisa ama-emotions, yabona nje akukho engakuchaza. Okay, wena bhuti ungathini? Kwi-acting si-actor senze lokukhombisa izinto ezenzeka ngaphandle emhlabeni. Yeah. So manje-ke yawusho Maino ngoba phela sesiyazi ukuthi usuqala ukuba popular manje, usubonakala ko-TikTok, usufika ku-10K. Siyakubona nje ushaya lezi mpahla kukwe awusho ufika kanjani nje uzofika ku-10K? Yini ama-challenges ohlangabezane nawo? Imaphi? Kukuthi abanye abantu babuye uyabona lento iqala beyidicelele phansi, kodwa yabo kuze ngifike ku-10K imizamo nje angazi nami ngabona nje sekwenzeka, akukho engakuchaza yabo. Okay, wena bhuti utholakala ku-social media ngoba phela asijwayele ukukubona, lo mbuso asijwayele lokhu. Sisazokubona noma sikhona esisakulindele okusho noma nje khona into esiphathele yona? Ngikhona mina ku-TikTok, ngiyathola ku-TikTok kuphela ngo-Blueberry Boy 50. Okay, wenzani lapha ku-TikTok? Ngiyadansa nje TikTok. Uyadansa? Uqale nini? Ngiqale nini? Last month. Ngisamusha nje nami. Okay, so manje bafethu yanishoni-ke within 5 years dlala i-challenge-ke manje within 5 years wena uyibona ukuthi ne-dance wena Maino uqala ngayo? Mina ngibona yabona nje isho ngazi ngacha, kodwa ngibona sengibakhuthazelile abantu ukuthi ukudansa is not like ufuna ukutrenda, it's like uyayivocavoca yabo. Yeah. So futhi senginempumelelo, isasa lami sekuchazile, mhlawumbe sengithola eminye imisebenzi. Okay, wena bhuti uyibona kuphi ne-dance within 5 years? Mina ngeke ngisho ukuthi ngiyibona ngikuphi ngoba labantu baku-TikTok babencishane lokulayikhelana. Usho kanjani manje? Asithi manje utshela ama-viewers akho lapha niyancishana bafethu nokulayikha, just ukulayikha, ukufaka uhasi, mase emva kalokho uyayishera, emva kalokho uyayiseva nje. Ubancenga abantu, bayancenga abantu, na ubancenga ngani? Ngiyabancenga khona ukuthi yabo bathanda ukulayikela laba abaney'mali, laba abanganazo iy'mali ababalayikeli. Shuthi wena abakulayikeli wena noma wena ongayikhuthazi about ngale nto ukuthi ucela abantu bakulayikele bekulandele. So manje-ke bhuti ngoba kade sisho nje bafethu ukuthi ubhuti uyacela bafethu ukuthi nimlayikele nilandele i-page lakhe. So uba i-page lakho bhuti? Blueberry Boy 50. uBlueberry Boy 50, Blueberry Boy 50 nangaseLondon. Ziyakhala-ke bafethu. Maino sijwayele ukubona nomgilane lapha, ubudlala umgilane futhi kokwe bezenzani lapha noma nomgilane?
Kuwukuthi umgilane wayeze esikoleni for kuyi-sponsor yabo, wayezodansayo manje nami ngaveza ikhono enginalo yabo. Okay, so wena bafowethu-ke anishonile manje i-acting-ke sesingena kwi-acting ngoba sesiphumile kwi-dance singena kwi-acting. I-acting injongo zenu zilele phakathi ne-acting. Mina zilela ukuthi ukukhombisa abantu izinto ezenzeka kweminye imizi nala ngaphandle kwezwe ukuthi kuyabulalana, i-abuse, i-GBV na kuyaphuzwa, baxabana, i-friendship iyaxabana yabo. Okay, wena Bhuti? Mina nje ngoba eseshilo ubaba izinto ey'kanjalo nje esiyivezayo nesi-etha izinto ezenzeka ngaphandle siqwashise nabantu ukuthi bengalandeli izinto ey'bhedayo bebe ngaphandle. So ungathanda ukuthini nje kwama-viewers akho lapha akulakhelayo nakusherelayo, ungathanda ukuthini nje ukubona ngoba usufike ku-10K nje wena? Ngathanda ukuthi hhayi bengaqhubeka belike befollowe, ayikho inkinga kodwa baba sikwi-acting manje. Okay, wena? Mina ngiyacela ukuthi abukeli ngicela ni-like nifollowe nishere nisubscribe. Okay, so i-acting bafethu ngiyangijwayele ukunibona nakhona ni-actor but wena bengingakuboni, wena besengikubonile ividiyo eyodwa. So yini experience lapha Ku-acting ukuthi ini-experience manje. Ufundeni, isiphi isifundo osifundile lapha? Ngifunda ukuthi ungamhlukumezi omunye umuntu, ungaxabani nabandawonye yabo, kuningi nje yabo. Yeah, wena mfethu yini engathi iyakufundisa, yini ekufundisa ne-acting kuwena? Mina ngifundisa ukuba nomusa, ulalela abanye abantu. Yeah. Okay, bafethu ngijabulile ukuba nani ne? Ngijabulile ukuba nani madoda. Niqhubeke njalo niphushe, niqhubeke njalo nisebenze. Okay, yeah. Okay, ku-acting siyatholakala ku-YouTube izinkinga zabangani studio, naku-TikTok izinkinga zabangani studio. Ya nje siyatholakala konke ama-social media izinkinga zabangani studio. And kwi-dance ngiyatholakala Combination 031 and ubafo uBlueberry. Ngu-Blueberry Boy 50. Yeah, niqhubeke nilike nakwi-acting izinkinga zabangani studio, TikTok nakwama-dance. Siyabonga. Siyabonga bafethu, danko, peace. Uyaphila mfethu? Ya ngiyaphila. Awukwazi igama lakho futhi ubani? Siyabonga. Sibongo? Wakhulumana. Yini oyithandayo nge-acting? Thanda yonke into nge-acting na ukuthi iyaphumelelisa. In 5 years ubona usukephi nge-acting? Bona ngila kozakhe. Manje ukephi? La umuzo waNkunzi.